Sanibona bafowethu, ngiyathemba niyaphila. Yazi sikhona isikeme engisitholile la. Esenza imali esheshayo, umkhulu umsisi. De kanjalo nje. Ya somfonela bafowethu. Sengikhiphile ipost yalo live lo esowenza sibagijimise live. Nansi-ke. Sevideo ethweni umhla ka-5 September. Ya. Kulo live-ke baningi abazovuleleka bafethu. Abafuna uku-advertise amabhizinisi, mhlawumbe bayadayisa. Kuzobe kuvulelekile ngizobafaka nabo. Ya. Ngathi ngifonele lo mkhulu-ke manje. Ya, ake sichazele kahle. Hawe ma. Angangena manje. Yebo Kehla. Yebo. Ninjani Kehla la? Hello. Yebo mkhulu. Yebo ngiyakuzwa. Umkhulu ubani umsisi? Angezwa kahle? Khulumisi. Umkhulumisi. Yebo. Uyaphila kodwa Nkosi yami. Hayi. Amen baba. Hey. Mkhulu ngiyabona lapho ukuthi ngathi uyasiza ngemali esheshayo. Yeah. Angizwa kahle? NgiseThekwini. Yebo, umkhulu yena ngabe ukuphi nendawo? Mina ngitholakala eGoli. Kuphi? eGoli. Oh, eGoli. eGoli. Yo. Ngibuye ngingakuzwa Kehla, ngisacela uzame ungathi ukhuphula izwi. Ngisacela uzame ukukhuphula ivoice yakho, ngibuye ngingakuzwa kahle. Ngizokwazi ukuthi sikhulume ku-WhatsApp. Hey, akunawo WhatsApp. Kodwa sixoxe nje khona la, ya sengiyakuzwa. Angizwa kahle. Oh, usabhizi Kehla. Okay Kehla lama kunankinga, ngicela usheshe ukuthi ungifonele khona sizokwazi ukuthi sikhulume lento le kungaze kubuye ingane la ekhaya. Okay Kehla. Eish. Avele wangibhora-ke lo. Kodwa-ke ayikho into engizoyenza, ngizomlinda-ke ebuye ngifonele. Okay-ke shuthi-ke bafethu ngizobe ngiqhubeza. Kodwa yazi khona into seniyenza ngazi. Ngathi senifuna ukungilawula-ke manje mase nizongitshela ukuthi bengeke ngilinde ividiyo ngihle and then bese ngiyayenza-ke. Ukudla nje bafethu ukusnack, ukudla ama-chips, so ngaze nikhulume kanje. Hayi bafethu ngeke. Okay, ngiyabuya-ke ngizoqhubeza le video-ke nalomkhulu lo. Okay bafethu, lo mkhulu lo sengiyabese ngibuyelile-ke kumina. Sengiyayiqhubeza-ke ividiyo kodwa simfonele. Ngeke ngamfonela ngasheshe ngamvala ngoba bese ngivula live. Manje ngifanele ishuthwe le video. Nakho nangoke ngisukela. Kuzoba usuku-ke namuhla.
Hello? Yebo khehlalami. Oh ubusangichazela uthe kufanele senze uthe ngoba usegoli. Yebo, manje ngisekhona kodwa ubuye wami ngibuye ngosombuluko. Yokuthi mawuthi umsebenzi kwanze kuzoba ngolwesibili. Oh. Yebo. Oh wasuthi make uthi ngifuna senze efonini nokubonana. Ingakho ngike ama-option awu-2 ukuthi singabonana noma siwenze over the phone. Wena uzongitshela ukuthi senze njani. Oh uthe lokho ukuthi mesobonana kuzoba u4000. Ya, mawuthi sibonana kuzofuneka u-4,000. Mawuthi siwenze over the phone kuzofuneka 1.8. Oh 1.8. Yeah, 1.8. Oh hayi. Ngcono mhlambe ukuthi kunzima phela nokuthemba umuntu kodwa ngisacela ukukuthemba mkhulu. Hayi, khululeka. Ingakho nami ngisuke lapho eThekwini ukuzala eGoli. Ngifike ngolwesithathu ngokwemisebenzi yabantu. NgoSombuluko bese ngiyajika ngiyabuya khona lapho eThekwini. Oh hayi. Hayi asenzeni khona ke efonini mkhulu. Manje Okay. manje nginemali ezihlakazekile ke la enye ingapha kwa Capitec enye iseNetbank mhlambe ngizokwenzela cash send ababili ngoba mhlambe Netbank ngizokwenzela 1000 ucash send waseNetbank and then u800 ngokhiphe ngapha eCapitec bese ngikubizela inamba. Okay, ngiyingabe. Okay mkhulu ngizokubuyela nje kuwena nje manje. Okay, ngiyingabe. Okay. Okay bafethu sokunjalo. Uzoya eCapitec eyena eNetbank eyobhamba. Ngeke siphole sonke. Mina kuphela okufanele ephole la. Hayi bona. Ngeke siphole sonke. Just get yourself together. Oh, we might as well say goodbye. Ashisa. What good is a love affair Okay bafethu ngiyabuya no part 2. when you Othi ngimsendele inamba njengejwayele. Jonke. Ngibuyele no part 2 sengizombizela lezi namba eziwu2. EzaseNetbank ngifake 1000. Yeah, sengibhala. Lezi ezinye zaseCapitec ngifake 800 yeah. Awuzoba busy lo inkulu le mali 1800 ayibo akudlalwa la. Athi ke simdonsa. Ake sirelaxe sonke mina kuphela kufanele phone. Yebo kahle. Yebo. Ngisacela ungithathele into yokubhala Nkosi yami. Yebo, ikhona. Oh ikhona mkhulu. Oh lezi khona ngizokubizela ezokuqala ngiphinde ngikubizele nezinye. Ngizoqala ngalezi ezaseNetbank. Uyangizwa kahle? Ya ngithi ngizoqala ngikubizele ezaseNetbank. Uqala nge-Capitec. NgoNetbank. Nedbank. Yebo. Okay. Ngifake u1000 eNetbank. 1,000 eNedbank. eNetbank yebo. Okay, hayi ngingafika le namba. Okay zithi 84. Zithi 84 69 962 982 44 44 165. 165
Yeah. Pin yakhona Ithi 2993. 99 Ithi 2993. 2993. Yeah. Ngifake 1000 lapho. Okay, 1000. Yeah, 1000. Kwase ukuthi la eCapitec ngifake 800. Inamba zakhona ngithi ziqala ngo-C. Yeah. Ithi 080 080 645 645 770 770. 6 ekugcineni. Remember? Igcina ngo-6 yeah. Yeah, it is 080 Yebo. 645 Yes. 77 Yeah. 06. Yeah. Iphini ithi 6001. It is 6001. 01. Yeah, 6001. Okay. I think you're the name again. Oh, okay. Uvela emva kwesikhathi esingakanani ke kahle kumina? Ngoba lana ithi ngo-25 past 1. Ngicela ungilinde nje 30 minutes. Oh, 30 minutes. Oh, okay. Kahle akunankinga. Yeah. Amen baba. Amen. Ngithile khona amagezana. Thokoza mkhulu. Yeah. Amen. Yeah. Maya, kuthokozwa khona. Back again. Oh, baby, I want you. Akagijima. Okay bafethu. Ngiyabuya ke no part 1, no-part 3. Cela niqhubeke nihlale, like and share ama-video ami, ningifollowe. Cela nisubscribe phela na ku-YouTube channel yethu bafethu, ngiyacela. Uyeza le ndumezulu ka-live. La sobe sibaqhala khona usuku lonke. Abafuna uku-advertise amabhizinisi abadayisayo bazongena ku-paneli be-advertise nje. Kuzobe kumnandi. Yeah, ngiyabonga, ngiyabuya no-part 3. Okay bafethu sengibuyele no-part 3. Lo mkhulu lo ngibona akafoni, awazi ukuthi kwenzakalani, awuthi simfonele. Phela ukuya ukuthi kuma-ATM engasuki kuma-ATM. Khehla, wangabe usabuyela kumina? Le number le ngisaba nokubuya manje. Mangifaka la iyanqaba ngala Capitec iyanqaba ukuthi le number le ayisebenzi. Ngala ke Nedbank iyafana futhi. Aphuma ama-slip kuphela. Kuphuma ini? Ama-slip number le ukuthi ayisebenzi. Is not the correct the number. Hayibo kanjani mkhulumana? Imali ayiphumi kuphumile lephu kuphela. Hayi ngeke mkhulu, ngisacela ungibizela lezo namba. Ngeke akukwazi. Awungibizele mkhulu inamba. Hayi ngeke. Awungibizela inamba lezo. Mana ngisacela ungibizela inamba mkhulu, ngeke akukwazi ukuthi ngangaphuma. Ngisacela ungibizela inamba. Qala ngalezi zase-Nedbank. Hey, ngeke awuzwakali ke mkhulu, ngathi usemoyeni. Hello? Ya sengiyakuzwa. Ya 84. Yebo.
44. Hello? Yebo mkhulu. Awuyiqale phansi. Ngithi 84 Yeah. 962 Yes. Ngikulalela. 44. 4. Yebo. Oh, 45. Oh, it's 45. 45. Qhubeka futhi ungibizele ngizwe. Mina ngabhala 444 165. 45165. Okay. Iphini bekuthi 2993. Iphini. Manje Awungibizela lezi zase Capitec. what is 0 Yebo. 80 Yeah. bese kuba 645 Yeah. bese kuba 77 Yeah. bese kuba 06. 06. Yebo. Oh, yakubona u06 lana. U02. 02. 02. Ashuthi ngeke wena shuthi oyibhale kabi. Oh, fanele iphinde futhi uye khona. Okay. Hayi ngeke mkhulu hayibo. Kanjani manje? Okay. Iphini 6001. Yeah. Okay. Ngiyobela kuwena. Kuseduze vele. Hayi seduze. Oh. Yeah. Okay mkhulu. Hayi kungcono ngisahleki manje kakhulu. Hayibo wenzani lo mkhulu manje? Okay bafethu, sihambile wafika wabhamba futhi. Ngiyabuya nobani? No part 4. Cela niqhubeke nihlale, nilinde. Simlindeni. Bafethu ngiyaxolisa kule nenye ivideo leyo leyokuqala. Benganakile ukuthi ready bengayitshela ukuthi izozwakala kakhulu. Bengitshela ukuthi mhlawumbe ikhalela phansi ngithe mase ngiyiposta ngiyabona ukuthi ngeke izwakala kakhulu. Ngiyaxolisa bafowethu. Nize ningixolele. Yeah. Alright ke siyabuya ke no part 4. Yeah, part 4. Thank you. Sihlale nje. Okay, bafethu sengibuyele no part bani? No part 4. Lo mkhulu ngibona usethule manje akasasho lutho. Nowaqaphela amantombazane. Othi ngimfonele. Ngithi mantombazane nowaqaphela lamajita. Yazi le ngoma le. Lemajita ngithi nowaqaphela lamantombazane. Lo mkhulu ungiblockile yini manje? Yangabe saringa nje ethi oh. Hayi, ngizaleyo. Nowaqaphela lamajita. Hello? Yebo khehla. Awangabuyela kumina. Iyafana nje le number lezi azikho right. Hayi ngeke kanjani mkhulu? Le number lezi ayikho right siyafana. Usakhona ku-ATM? Angithi? Usakuma ATM? Yebo. Hayi ngeke. Awungibizela futhi lezi number ngisaboni kahle noma mhlawumbe usuyikhiphile ngeke. Le number lezi Angizwa? azikho right le number lezi ngicela zona. Ngicela wena bawuthumela imali usebenzise le number yami leyo. Angizwa kahle.
Angikuzwa mkhulu. Ayi ngeke lapho-ke ngathi usemgwaqweni. Angicabanga ungibizele lezo namba futhi ngeke. Shuthi uthini lo mkhulu angimuzwa mina. Hey, jumping. Mkhulumisi. Yebo kahle ngithi mina awungibizele lezo namba angisaqondi. Ngithumele ini? Man, ungaqali phela usuke ku-ATM ngibone lapho ukuthi inkinga ibe kuphi. Lokhu namanje futhi kulokhu kuphumile iphupho kuphela. Namanje kulokhu kuphumile iphupho kuphela. Imali ayiphumi iphuma kuphela. Hayibo. Le number lezi aziqondile. Oh, noma yazi ngizokwenza njani mkhulu? Ongcono ungaqali uhambe ku-ATM. Uvele mhlambe ngozama ukwenza ngoba ngala angazi noma la e-Standard Bank nginayo imali kodwa ngizobona mhlambe ngiyenze ibe imali eyodwa. Ngizozama ukuyi-reverse ngiphinde ngiqale phansi. Ungasuki-ke ku-ATM. Yiphi i-ATM engagcwele? Okay, nje mangifaka enye ayiyanqaba, mangifaka enye ayinganqaba. Ngithi mina-ke yiphi? Ngithi mina yiphi mhlambe i-ATM othe uyafika kuyona ulayini wami mfishane. Khona ngizozama ukuthi ngenzele kuyona. Awenze u-Standard Bank. Angizwa? U-Standard Bank. U-Standard Bank? Yebo, wena mawenze lento leyo yakho uphela bakasiba. Oh, ngikwenzele ku-Standard Bank. Uzoyikhipha ku-ATM. Mkhulu. Hello. Ngeke angikuzwa ngithi mina ufuna uzoyikhipha ku-ATM wena. Yebo ngizoyikhipha ku-ATM. Wena le mali uyikhiphe mase hamba uyothumela bakasiba. Mase uzoyikhipha lana ku-ATM. Standard Bank. Oh, akugcwele khona. Yebo. Oh, ikuphi la kugcwele khona? Ise-Nedbank noma ise-Capitec? Angikuzwa mkhulu. Udiniwe lo muntu. Yazi ngoba ngimbuza ukuthi ikuphi la kugcwele khona. Bengifuna esho mhlawumbe ukuthi ise-Capitec noma ise-Nedbank. Bese ngimsendela lezi ezala kugcwele khona. Okay, kulungile-ke. Into engizoyenza ngizovele ngiyishintshe. Okay. Ngiyabuya no part 5. Ngizomshintshela inamba ngizovela ngenze kube ezase-Spar. Ya, eyoyikhipha e-Nedbank, e-Standard Bank. Okay, ngiyabuya. Okay, ngiyabuya-ke ne. Okay, bafethu sengibuyele no part 5. Lo mkhulu manje ngizomsendela ezase-Spar. Sengithi manje ngifaka u-1800 ngifake yonke. Awuthi simfona. Lo uzogijima. Udiniwe manje njengoba nje se-drop ifoni ngisakhuluma. Senza ngathi akangincenga. Uyiphuthisela ngenhlamba nje. Yebo khehla. Yebo Nkosi yami. Sengizama nginakuzile la ngivele ngakhipha khona ngapha kuma savings ami wase-Standard Bank. Ngethemba lokuthi umkhulu uzongisiza. Lena enye ngireversele.
ngithi ngifake ngapha ku Standard Bank uzohamba uyoyikhipha lapha ku ATM yase Standard Bank. Okay. Uyiphetha ngithi into yokubhala. Okay. Yeah. Yakhona ithini? Ithi 78 78 696 7896 70. imali. Anges? Ngicela ukuthi mawenza lento le imessage ivele la efonini yakho. Ngivele nganakhuza ukuthi yangena ngapha kumina. Yeah, wena No. ngicela wenze i-register ukuthi imessage ivele la efonini yami usebenzise le number le. Bese ngithumele iphini. Mkhulu, ngoba phela sengize ngenza angisakwazi ukuthi ngireverse le. Ngisacela ukukubizela nje inamba. Ngoba lento le iyafana nje. Yabona baya. Ngihambe 2 times. Ngaye koqala inamba sengiwazi. Ngihamba futhi inamba yanqaba. And futhi mangiya khona futhi le number ungithumela zona ngizonqaba futhi. Cha nazi mkhulu ngiyakubizela inamba. 78 Ungilalela ngithi kahle. 78 96 96 70 89 01. 01. Iphini ithi 19 1907. 7 yeah. Ngifaka 1800. 1000 ba? 800. 1.8. Okay. Ngisacela ubuyele kumina ke khehla sizama ukuthi siqede lo msebenzi lo. Angizwa kahle. Yebo, uStandard Bank uzohamba uyokhipha ku ATM. Okay, kahle. Hayi, awona lokho. Sasediniwe manje. Okay, bafethu hayi yabo manje. Umebuya. Ngimnika ungokwakhe, tsek. Bafethu phela qhubeke ningilandele, ningifollowe, share ama-video, ngiqhubeke nginixwayise. Ngabuya nobani? Nophasibani manje. Phasibani no manje. Ish, yabona la ama-class lawa. Part 5 noma part 6 angazi kodwa ngazi ozolandela kulo niqhubeke nihlale ngiyabuya lokho efuna ukuyibhudisela ngenhlamba lo mkhulu yeah bafike sengibuyele no part 6 yeah ngizomthuka manje lo mkhulu ngeke yabo njengoba vele ngeke safona uthi uyafika futhi ayiphumi ngeke safona awufike wabhamba futhi yebo kahle Yebo. Usuyile ku ATM angithi usuyitholile Angikayi khona lapho khona efike khona izinto ngiyenzayo lana nje. angizwa mkhulu Ngiyenzayo ngiqedile ngizoqhamukela khona. khona ini Khona izinto ngiyenzayo lana ngiqedile lana kwenza izinto lezi imali nje bese ngiyahamba. kodwa usakhona ngasetolo vele ngoba khona okunye usakwenza ngithi usasetolo vele kodwa khona okunye obusakwenza Ngikho lapha etolo khona lapha ngisebenza
Oh, hayi kodwa Nkosi yami ngisacela ukukuthemba kehlala mengilambile Nkosi yami. Hayi ngizokuthinta-ke mekulunga nana Ngilambe esiswini mkhulu ngisacela ukukuthemba ngempela ngoba yabona ngikhipha imali yami yokugcina ngenxa yokuthi ngiyakuthemba ukuthi uzongisiza. hayi Ngiyacela khehla. okay Amen baba. Ngikufonele mhlawumbe emva kwesikhathi esingakanani? ya ngoba lana lento ngiyenzayo ngizoqeda ngo-quarter to 4 yothi ngo-quarter to 4 ngizoqhamukela khona lapha ngokhipha le mali Oh, uzoya mhlawumbe ngo-quarter to 4 ukuyoyikhipha. ya ngo-quarter to 4 ngizobathi ngiye lapha kokhipha le mali Mina mhlawumbe ngikufonele ngoba ngo-5 kanje. wena ungifonele ngo-4 Ngikufonele ngo-quarter to 4 ngikufonele ngo-4 mina. Hayi okay. yes Hayi okay khehla lami akunankinga ke ngiyabonga. Ngicela ukukuthemba mkhulu Okay khehla. Ngimthemba. Okay bafethu shuthi siyamlinda-ke ngoba uthi usabhizi. Ubhizi ngalokho abhizi ngakhe ngabe ubhizi ngani ubhizi ngabanye abantu asazi. Nobuya-ke futhi nobani kuba sengibuya nobani no part 7. Kodwa mesethi nje useyikhiphile akayitholi. Ngimnika okungokwakhe siyaqeda ngayo. Cela niqhubeke ningifollow, like and share ama-video ami bafethu. Ningakhohlwa njalo ukuthi niyazi ukuthi sino live. Umhla ka 5 September. So besibaxhala nje ngoba ngibahuba live kanje senza live. Kusukela ngo-12 kuyoze kuyosha u7. Sibagijimisa inamba kodwa ngizobe ngiyithatha kini. Ngizobe ngiyithatha kunini inamba. Bazobe befuna uku-advertise izinto ukukhangisa izinto abayidayisayo engaba amabhizinisi bamkelekile. Ngizobafaka mahala. Yeah. Bazobe phela sebengayiphuzisa-ke inkosi drink kodwa hayi ngizobe nginenzela nje mahala bafethu. Ngoba nani niylisupport ipage lami. Okay ngiyabuya-ke no part 7 bafethu. Hlale nje. Thank you. Okay bafethu sengibuyile no part 7. Awuthi ngimfonele lo mkhulu ngifuna ukuzoqeda ngaye. Nje ngaye. Uthe phela ngomfonela ngoba ngo-quarter to 4. Simfonela. Yebo kahle. hayi qhamukela khona-ke cela ungifonele ngo-past 4 Oh, ngikufonele? 20 past 4 ngabo 20 past 4. Oh, hayi okay mko. Akunankinga. ngoba njengamanje qhamukela khona Oh, umkhulu beseqedile ngomsebenzi lo bekade wenza. okay Hayi okay kahle kulungile. okay Le video lokho iyanwebeka nje bafethu. Kodwa-ke akunankinga okay shuthi ngophinde futhi ngimfonele ngoba ngabo 20 past 4. Ngoba manje 10 to 5 10 to 4. Okay bafethu ngicela niqhubeke nihlale ngiyabuya nobani no part 8 ngeke ngize ngixhume. Ngizobuya no part 8. Kodwa nje le ngizomthuka straight. Niqhubeke nihlale ningifollow and like and share. Nihambe no subscribe bafethu nalapha ku YouTube channel wami. Ngiyacela. Okay. Ngiyabonga. Bafethu okay sengibuyile noba part 8 lo. Ngizomfonela futhi phela lo mkhulu ngeke. Ufuna ukuqeda ngaye hayi. Kunini siqalile naye. Simfonela. Nakho kayingeni.
ugcine ethe eqaleni usaya kwi-ATM noma sesibhlokhiwe akhokhe shothi kusuke kuyi-network yebo khehla angizwa mkhulu iy'namba ey'fanayo zifana kanjani ayisebenzi le namba lezi engikubela zona nami uma ufaka lapha emthinini ngisho umthini nje uyasho nje ukuthi hayi le namba lezi azikho correct azikho correct yebo hayibo kanjani manje wena uma uthumela imali iyona le namba yami uzokwazi ufana usebenzise bakuthatha iyona le namba le kodwa i-message ingene la efonini yakho kodwa laba le namba unikeza zona zirongo le namba le zironge mana mkhulu usenazo lapho angithi usenazo lapho-ke wena lapho sengiphumile ngafika lapha kufika le mali esisemo inamba ayisebenze ngiphumile manje lapha hayi ngeke mkhulu ufuna ukwenza president yazi ukuthi mkhulu mani ngisacela mani le namba lezi angezwa uma ufuna ukwenza president ufuna ukwenza kule namba leyo mani ngisacela khehla lezi awuyibuke lapha angithi usayiphethe lapho-ke angithi angithi usayiphethe lapho-ke lezi iy'namba lezi yena mawuphumelele zona-ke bakufaka emthinini ukuthi le namba lezi ayisebenzi lento ozoyenza lapha ngicela ukuthi wena mawuthi ingelo msebenzi uwenze mawusa president uyibuyise bese ufake kule namba le ibese kufanele uyibeke lawona ngeke ngisacela leli phepha lakho uliphethe lapho-ke cha angiyiphethe le phepha le ngiyishiye la ngabhala khona lento ozoyenza wena ngicela ukuthi uyibuyise uwenze futhi imali fanele imessage ingene lapha emsebenzini yami ya ngicela wenze kanjalo yazi ukuthi mhlampe sakhona mkhulu ya ngiyakuzwa angithi bengikufakela unakhuzana u-1800 la angithi bekade ku-1800 lapha e-Standard Bank lezi namba yazi ukuthi mhlampe zinakhuze kanjani yazi ukuthi mhlampe yini lenza ukuthi mhlampe zingaphumi mkhulu khehla yazi sengiyayibona inkinga la yazi ukuthi kwenzakaleni la ngoba lento yenza ukuthi mhlawumbe uthi uyayikhipha nalezi ezokuqala uthi uyayikhipha zingaphumi njengoba manje ngithi ngiyenza futhi nala futhi uthi uyahamba uyoyikhipha futhi uyayiphuma yazi ukuthi indaba uyi-scam wena uqola abantu uthi unemali esheshayo lenja le awunamali esheshayo wena hawu hamba nitshela abantu ukuthi nemali esheshayo aninamali esheshayo namaqola la awunayo imali esheshayo uyi-scam wena hawu angizwanga yini engizwile ngoba ngibuza ukuthi uthini hey udiniwe lo mkhulu manje akafuni ngisho ukufona uzokunikeza nakhona yazi angaze mewuthi mhlawumbe niyakhumbula ekuqaleni kwevideo uthi ngimfonele
hayi sengiblockile-ke mawuthi niyakhumbula ividiyo ngiyiqala yabo manje ngoba angisenandaba nokuthi mhlawumbe onginika malini akaze esho nokuthi onginikeza malini mawuthi niyakhumbula ividiyo ngiyiqala excuse akangibuzanga nokuthi ngifuna amamiliyoni amangaka yena into ayifunayo imali akakwazi ngisho ukufona yimina akaze emfonela hayi sengiblockile okay bafethu shuthi-ke le video siyiqeda la iyaphela lana sacela niqhubeke bafethu ningifollowe nilike nishare amavidiyo eKing Twaliji channel olokhu nje ngiqhubeka nize ningakhohlwa niseve le date lumhla ka 5 September so besibahuba live labo mkhulu la abantu engizobe nginabo uBlack Chama uAnota sevideo ethu wena abafisa uku-advertise izinto abayidayisayo amabhizinisi bamukelekile ngizobafaka ku-panel umuntu e-advertise izinto abayidayisayo angicharge imali mahala okay iyaphela-ke lale video bafethu ngiyeza namanye ama-scammers danke ngiyabonga